I don't believe ukuthi ngake ngasupporta lamasimba lawa awu Anele Mngadi nali idusha leli elizibiza ngoprofessor liphinde lizibize ngodoctor leli elihlezi likwetiza isilungu la elicabanga ukuthi yonke into nje inge-education ne-English yamasimba. I regret supporting that bullshit. I regret supporting that idiot. I regret. Ngaze ngayicelela uxhaso ebukhosini lensha le yedusha ngayicelela uxhaso laphana ebukhosini ngathi amakhosi awasondele eduze kwayo ayelekelele lensha le ngoba naku ngitshela ukuthi ngangisiza umuntu wesifazane ohlukumezekile ohlukunyezwe iStandard Bank kanti unevision yokwakha iuniversity. Ngithe sangibona ilokhuze bathini Red Bunny. Ngithe sengibona ilokhuze sengibona ukuthi kukhona ukushaya amanzi la. Uyabo? Nange secela imali manje usecela imali waya la ko TikTok usecela abantu ukuthi banikele imali ngabona ukuthi hey ngayisupport shit kanti ngisupport iqola ayike uyabona ke manje wenza okuwesi usevele wagxeka ukuhanjiswa kwezigebengu ezama foreigners la eSouth Africa usevele wayigxeka yonke ke lonto lomfazi lo. Hey ayi ngiyayisola ukuthi ngangiyisupportelani leli dusha lensha le. Yo umuntu ke wasupporta Masimba. Lo sihlama lo ethi uProfessor Dr Masimba Mngadi. Masimba liyansha liya. Hey ningayisupport lo adoti nina. Yekani ukusupporta lawa Masimba edusha. Ligcwele amasimba lela dusha leliya. Gcwele amasimba. Uyabo? Ngangitshela ukuthi ngiphosa isandla kowesifazane inkosi yami ovulnerable ohlukunyezwe uStandard Bank. Kanti amasimba eqola ingquza esifebe. Ningayisupport leyansha. Kade uyastakelwa insha. This is Standard Bank. This is Professor Anele Hammond. And right now, Police. Standard Bank ngiyaxolisa that I fell victim to the lie. Ngiyaxolisa ukuthi I believed the lie. Kukhona izinto that uprofessor ayishilo kwi-page lakhe ama-video wawenze landelana talking about much and much, talking about us as abantu abamnyama citizens yase-South Africa. It made me realize ukuthi no man, no. From the very beginning, it was all a lie. She's not the person ebesiyitshela ukuthi uyena, and right now ngim-unfollowile and I blocked her. I hope I never run into i-video yakhe. Worst part, I believed the lie. Ngaze ngenza i-video ngachaza i-video yami it hits 1.5 million in a day, and right now it is 16 and 5 million, 4 million lapho. Social media is very dangerous. If you believe in a lie, and if you decide to take a video and talk about that lie, contributing with smear campaign, contributing emangeni, go wrong. I'm not saying Standard Bank is perfect, but I'm saying ukuthi kule scenario le, kule simo lesi kade senzeka. After everything Dr. Hammond has said, nge-March and March, ngama-illegal immigrants, after revealing the kind of mindset anayo, not taking away from the fact that she is a very qualified woman, ufundile, very educated, kodwa manje khona izinto ayishilo that made me see the truth, and kwaqala wavuleka amehlo, and I saw the lie. Ngiyaxolisa Standard Bank. I'm sorry. I didn't believe you, but you guys were the victims.